Mntana sekhaya sawubona kunjani? Sawubona la. Yaphila. Hayi, ngiyaphila nami sibonga nje umusa kaJehova. Ehena. Hayi, igama lami ke uSister Thandi. Ngihamba nje ngitshela abantu ngoJesu mshumayela. Abantu kwamele baguquke, abantu basindiswe. Utsho njalo uJohn 3:16 uthi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa nje ukuthi iloyo naloyo okholelwa kuye uzawuphila impilo enaphakade. Bana kancane mfethu. Wakhuluma kangaka ngoJesu. Ngabe niyahlubana yini ngoJesu? Hayi uyabona uJesu ungumhlobo wami nje omkhulu kunabo bonke. Uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Mawo. Ngathi nokuningi engakusho ngoJesu. Ngaphambi kokuba ungixoxele okuningi, cela ungiphuzelana wamanzi avilishisa nelanga. Uthi qatha. Hawu waze waba nomusa bo. Yashisa. Hayi ngempela kuyashisa, khona kuyashisa. Ngiyabonga kakhulu ndodana. uNkulunkulu akubusise. Unenhliziyo enhle kakhulu ngiyabonga. Yebo mama. Ngiyabonga. Kulunga kubalekile. Hayi. Hayi awume kancane. Kunuka utshwala nje la. Hawu. Akunuka utshwala lapho. Mhlawumbe angiligezanga kahle izolo mabaqeda kuphuza ekhaya. Hayi. Okay, mawusho kanjalo. Yebo. Hey, ngisaphinda ngiyasho ukuthi kunuka utshwala lana. Mama, ngathi ngishilo nje ukuthi awukutshwala lapho. Usho ukuthi ngoba ngihleli la ngidakiwe mina. Hawu Nkosi. Hayi angisho lokho ukuthi udakiwe. Ngiyayizwa into yakho yokuthi aluwashwanga kahle bekuphuzwa ngalo. Hayi akusenani ngizawuphuza ngoba nje ngomile vele. Hey, ngiyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ukubonga mina. Ngiyabonga. Bengisakutshela lapha kuJohn 3:16. Ngiyabona uJohn 3:16. Uthi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe. Ngempela. Uthi wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi iloyo naloyo okholelwa kuye uzaphila impilo enaphakade. Amen. Uyaphila uJesu. Phila ngempela Hey, uyinkosi nomsindisi. Uyabona uJesu mawazana naye kanje. Unakho konke. Ngikutshela ngami nje ukuthi njengoba silapha ezulwini nje usilethela nje ama-apula angaka nje amakhulu angaka. Nama-orange mntana sekhaya. Ngithi lapha ulidla nje uzubuke nje. Ubone nawe ukuthi hey, hayi ngempela hayi uyasondla ngempela. uNkulunkulu nje ovala ipoverty. Awulambi mawunaye. Serious. Yazi manyiza kanje kunamadimoni bewangilandela. Le ncwadi le izokusiza. Uma wefika nje la washaye ngale ncwadi nje uthi fire. Uthi fire. Washaye nje ngale ncwadi. Ngithi ngikutshela ukuthi yabona uma ungamvuma uJesu, hayi ezulwini uyophila impilo emnandi. Naphakade. Funda le ncwadi le. Uyifunde, uyazi. Hallelujah. Ayiphile kuwe nje uJesu nje makaphile kuwe, ngikupha yena. Yabona nje. Bambelela kule ncwadi, funda le ncwadi. Ungakhohlwa lamadimoni angilandelayo nje washaye uthi fire nje. Fire. Usale kahle. Hamba usaqawulanga. Funda incwadi wena. Wambe kahle. Hayi, sala ufunda incwadi. Funda incwadi. Fire. Bazalwane. Basazodakwa labantu. Hayi. Basazodakwa into yamampela. Hayi. Nonke selifuna ukutshelwa akekho ungazi ukuthi le ndlela inameva thina sayidala sayikhanda sasebenza nawe thathela kibrush hamba upenda nawe sofuna ukutshelwa akekho ungazi ukuthi le ndlela inameva thina sayidala sayikhanda sasebenza nawe thathela kibrush hamba